Nesizwe comrades sihlonipheke nasey'koleni sifunde mahhala. So comrades, registered leadership yethu, we have comrades uMphumela Uthuli, our gender office, Phumela Uthuli. Mandla! Viva MK Viva! Mandla! Awethu! Comrades sibe no fundraiser wethu uNtombenhle, comrade Ntombenhle. Mandla! Awethu! Thatha Msholozi thatha! Thatha Msholozi thatha! Seyaya weselusaka akusi umsholozi otha ehlombe umsholozi otha ehlombe hlasele awuseyaya weselusaka Mshini wami, mshini wami, mshini wami, mshini wami, mshini wami, we baba. Mshini wami, mshini wami, mshini wami, mshini wami, umkhondo wami, we baba. Mandla, awethu, Mandla. So, Viva Youth League, Viva! Viva MK Party, Viva! Viva Student Movement, Viva! Forward with free education, forward! Forward with economic freedom in the left side, forward! Qina Msholozi, qina! Pilanjalo, Ngamalala, Pilanjalo! Tata MK Party, Tata! Amanda! Thank you very much, comrades. Yes, I have a friend youth. The promotional coordinator, I mean organizer, the school coordinator, organizer, where you think. No, comrades, so I'm to introduce the leadership of province, present here, comrades. Before that, I'm being a whole of corner, from regions to BTC levels, Women's League present here. Student movement, amakosi from Injeje, abefundisi abakhona, iphinde ngibingelele uFasimba ubungayibambe yonke youth ngiyalibingelela ama-Ground Forces. No comrades, ngingasamoshanga nje isikhathi comrades. Sekuzomela ngi-introduce leadership ye-youth league comrade, but kumele ngimremind comrade into ngomhla 9 ukuthi ibaluleke kangakanani. Uzokhumbula 29 May comrades. Uzokhumbula comrades ukuthi abazali bethu bayilwela lenkululeko for more than 100 years belwa necolonialism kanye ne-apartheid. Finally they got a chance in 1994 bavota bayikhipha out isystem ye-apartheid. So nathi comrades, we have only chance comrades ukuthi sikhiphe ilokhuzana comrades sesithole political freedom, but asifunde economic freedom manje comrades asifumene sonke sikwazi ukuvota sishintshe iconstitution sithole economic freedom khona sizokwazi sonke sibe nemoto nemizi nesithunzi comrades sihlonipheke nasey'koleni sifunde mahhala. So comrades, registered leadership yethu, we have comrades uMphumela Uthuli, our gender office, Phumela Uthuli. Mandla! Viva MK Viva! Mandla! Awethu! Comrades sibe no fundraiser wethu uNtombenhle, comrade Ntombenhle. Mandla! Awethu! Thatha Msholozi thatha! Thatha Msholozi thatha! Msholozi aha! Sabonga Ntombenhle, siphinde sibe noWandile Mhlongwe, sports wethu kwi-province, comrade Mhlongwe. Mandla! Awethu! Viva Youth League, Viva! Comrade Osasele manje is our provincial coordinator, comrade Saneslovo Shandu. Can you allow comrade Saneslovo Shandu with us address Masoshi no bala? Wenyamazane siyayabo. Wenyamazane kejema. Wenyamazane bemileyo. Wenyamazane spiziwe. Wenyamazane yaliwayo. Wenyamazane spiziwe. Wenyamazane bemileyo. Wenyamazane gerila.
asifuna amasosha asifuna amagerila awuthena asifuna amasosha awuthena asifuna amagerila Kerala Tabata Namazan Kerala Tabata Namazan Sipram Kodo Alliance Sipram Kodo Alliance Bonke Laban Amasosh Bonke Laban Amasosh Ina Likech Lisendin Lino Popomyam Apambi Welong Apambi Shona Pat Welong Mufa Tumula Ina Likech Lisendin Lino Popomyam Apambi Welong Apambi Shona Pat Welong Mufa Tumula Amanda Owe tu Chigichela Mkoto Chigichela Chigichela Mkoto Chigichela Pilanjalo President Zuma Pilanjalo Pilanjalo Ngamalala Pilanjalo Forward with President Putin of Russia forward Forward with President Jinping of China forward Forward with President Muma of India forward Forward with President Lula of Brazil forward Forward with President Zuma President Zuma forward and igama kuliqiniso usanele Slovo Ashando the coordinator of the MK Youth League province yaKwaZulu Natal ngizocela uqale ngibingelele ubuholi beMK party obukhona ngaphansi kwethu wonke ama levels ngibingelele ubuholi beMK Youth League wonke ama levels ngibingelele abaphathi abaholi be religion abefundisi lapho ngibingelele amasosha amayekhona ngibingelele iMKSM as led by Thami Khuzwayo comrades njoba silana ke njengomkhonto wesizwe sizori afema kunini ukuthi ngomhla ka29 May umkhonto wesizwe uzowina ngo2/3 majority ebese ke siba nezicelo njengentsha ngoba sikwazi ukuthi sifike support umkhonto ebese idingo zethu njengentsha zinganziwa okokuqala comrades as the MK Youth League sithi abantu abasha mabaqashwe abantu abasha asisho ukuthi abaqashwe nje sishiye kanjalo siyazi ukuthi ukuze aqashe abantu abasha kumele uprioritize i-local manufacturing awukwazi kuba nezinto eziningi ezikhiqizwa kwamanye amazwe zifike ngemkhulela ama-goods so that abantu abasha bezokwazi ukuthola imisebenzi number 2 kuleyo msebenzi esuke sifuna siye sibone lapha uma kuthiwa applya kuthiwa lethi experience ka3 years sizoyithatha phi experience ka3 years senza ama-internship for 1 year ngakho i-MK party mayithatha ipower sithi ayistrepe off lento ye-experience siphinde size kwi-age restriction uma kuqashwa kuthiwa 18 to 35 umuntu ona-36 akalambi yena naye kumele kwazi ukuqashwa asebenze akwazi ukondla umndeni wakhe ebese sithi i-EPWP must be employed permanently bonke abasebenzi be-EPWP abaqashwe bethola ama-benefits kahulumeni ebese i-MK Youth League in KwaZulu Natal i-resolute ukuthi abantu bangaphandle abala ngongemthetho mabahambe they must press their backs. We are unapologetic about that. They must pack their bags and vamoose. Hayi ngoba sibazonda. No, we love them dearly. Kodwa inkinga yabo number 1 badayisela intsha ama-drugs. Number 2 bashintsha osisi bethu babenza ama-prostitute. Number 3 badayisa ukudla okubolile bedayisela abantu bethu. Lokho kudla bakudayisayo abadini ukuthi besibulale ngakho babulala amabhizinisi abantu abamnyama selokishini
Uqali bengikwazi ukuthenga isinkwa kaDlamini ngikwazi usithenga kaDube. Lezo izitolo zifile manje. Because awukwazi ukukhompitha nomuntu ozenzela yena isinkwa azakhele yena udrink omkokotela. So we're saying based on those reasons abahambe. Abahamba abantu bangaphandle abahambe. Abahamba abantu bangaphandle abahambe. Comrades, bese sibuya sikhuluma ngokubaleka kwemfundo. Imfundo ibalekile, therefore it must be accessible to everyone mahala. Siyabonga kubaba uNcamalala ukuthi wakwazi ukuthi athi free education. Kodwa sesicela ukuthi ke i-free education ingakhokhelwa ama taxpayers. Ayikhokhelwe yilabo abantu abaphethe umnotho wethu. Johan Rupert, Oppenheimers, Minel family, they must pay. Akungabuyi kuthiwa into mahala kanti ikhokhwa yithi esebenzayo futhi. Uma imahala into ayikhokhwe umnotho wezwe lethu. Bese siyabuya comrades size kwi-medical care system. I-medical care system yethu ikolapsile. Uthi uma ufika lapha ufika udokotela wedwa kumele athende abantu abawu-20. We are saying ugovernment we-MK must employ enough staff ukuthi sosebenza ey'bhedlela. Kumele belungise i-infrastructure ey'bhedlela abantu bekwazi ukusebenza. Bese sizongena kwi-issue yomnotho. Umnotho wale country onwa i-minority encane yabamhlophe. Yingakho thina abantu abamnyama sihlupheka. Abantu abamhlophe kwayiwa kwi-reconciliation process. Kwathiwa bayaxolisa babulala abantu abamnyama during apartheid. Uxolisa kanjani kodwa ungawubuyisa umhlaba back? Awukwazi ungena emzini wami ungishaye ungibulale uthathe imoto yami uhambe nayo. Mase ubuye uzoxolisa awusayibuyisa imoto. Therefore if they are truly sorry they must bring back our land. From that day, we will be able to forgive white people for all the atrocities. For now, we will not forgive them up until they bring back our land. Ebese City, njengomkhonto wesizwe MK uhliki iKwaZulu-Natal. Umsholozi khona ispeech akasisho wathi capitalism is a crisis kind of society. Wayesho ukuthini mayisho njalo? Wayesho ukuthi zonke inkinga esinazo lesizibonayo ziqhamuka ngoba khona abaphethe umnotho bodwa abafuna ukushare kuona. Ngakho thina nje MK uClick was saying we must nationalize banks. Ama banks are owned abantu. We must nationalize the mines. Ama mine are owned abantu through i-management ka government. Ingakho sifuna ukunationalize ukuze abantu bakithi bezokwazi ukubuyela umnotho. Ngakho comrades on the 29th of May ilapho khona uCyril azoxaphela khona isizwe. Ngoba ngalolo suku sizokwenza sure ukuthi umkhonto wesizwe uyawina hayi futhi kancane ngo2/3 majority. Ngakho ke asiphumeni sonke comrades. Siyoncenga intombi zethu ngisho ex yakho ubuyele kuyona. Uyayincenga wenza ngathi uyayithanda okwamanje. For the sake of election, hawu niwazonda kangaka ama-ex? Mina ngisonto kangaka ama-ex ami ngizowacela. Comrades, asihambeni soncenga wonke umuntu ukuthi nge-29 May ahambe ovotela umkhonto wesizwe. Umkhonto wesizwe uwona ozokwazi ukuletha inkululeko kubantu abamnyama. Okunye nokunye sesiyokubona sesikubona. Kodwa asihambeni sokwenza sure ukuthi umkhonto wesizwe uyawina. Amandla! Hawethu! Hawe mbuso kaCyril hawe! Hawe mbuso kaCyril hawe! Hawe mbuso kaRamaphosa hawe! Hawe mbuso kaKhalekhulo hawe! Forward with President Zuma forward! Forward with President Zuma forward! Thank you very much, comrades. Amandla! Awethu! Baleka mdayisi baleka! Ramaphosa uwe! Ramaphosa uwe! Engathi senikhathele comrades. Kwenzakalani? Who left to right? Never side. Who left to right? Never child. So fast gijima ilamash 90 degrees hamoyen 90 degrees kilama hey